Igama ngubhaka isibongo wakaNzama, bathi ngihambile, bathi ngibonile, bathi ngizenzile, bathi wathinta ubhaka udakwe yini, ingqwele ibhuqabhuqa imizi abafokazana ngotho lodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xamu uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhathi wayikhulule ngumfo kamakhanakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana. Dama ningasho ubusika nehlobo ngcwele ngaphuphi inyoni ziphuma imihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakali ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona. Ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje ngenxa yamaqiniso asezulwini sebeyangithanda. Zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla amakhulu asemazulwini ngathini mina bathini bona. Kunjani makunje wena onyanyayo fakofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina nangu sikisi gcwale ngakufakela. Ngizokhuluma ke ngodaba unyakazise isizwe oluthinta uMax Mqadi neMax Lifestyle. Before ngilithinta udaba ake ngiqale ngibongele iKZN nabafundi nje jikelele abaphase nama-profits jikelele abafundi abaphasile o-matric babo esebeya kuma-institutions. Ngiyanibongela abantu abami lapho nikhona. Ngiyacela mntanami uma kuwukuthi uphasile mhlawumbe ngediploma noma ngebachelor noma nge-higher certificate kodwa ama point wakho awakuvumeli kulento lo ne passion yayo, ngiyacela unganqeni ukuwalungisa ama point akho ukuze wenze into oyoba proud ngayo ngelinye ilanga. Ngeke ngikugqugquzele ukuthi usale sewuthi sale sewenza noma yini. Hamba nje ulungisa ama point. As much as sijabula ukuthi kuphaswe kakhulu, but i-challenge ekubhekene nayo kakhulukazi la eKZN kwi-level ephase kuyona kuphaswe kakhulu. As a result ungena e-university akukho lula abantu abami. Uyabona nje uma uthi uyangena e-university angingeneki, ungaphuka umoya, hamba ulungisa amaphoyinti ngoba nabo banyuse i-criteria yokukwazi ukungena e-university due to i-passing rate was too high, yabo, which is good anyway. Bese ngiyacela wena usafunda e-high school, ngicela uyithathe serious lento ka matric, ithathe serious mfethu lento yokufunda, ithathe serious while usane chance, ngoba uyabona abazali bakho sebekubekelile imali benze yonke into bese kuba ama point akho angakuvumeli ukungena e-university uze ugcina sewuthi suwenza noma yini kodwa ekugcineni kumele bakhokhe abazali, akukho right. Hambani nje bafethu niye noma ikuphi la kuthiwa khona ama point ayakwazi ukulungiswa, nilungise bantu abami, niphinde futhi ni apply kuzolunga. Kunga impilo nje akutatazelwa, ngoba mawuthi uyayibheka impilo njengamanje, impilo nayo ukuze impilo nayo inohlobo oluthile labantu ekumele bayimasterishe, bayithathe impilo bayibeke to the next level. Inohlobo oluthile impilo nayo, ayifuni abantu ekuthiwa bazoyiphila by chances nezingane zabo. Uma wena uwumzali impilo uyiphile by chances, but ingane yakho ayingaphili by chances, ayifunde ukuze ngelinye ilanga kube yiyona ezokwenza lo muzi lo walekhaya ube yenye into, ukuze ngelinye ilanga ithi noma i-understand ingane yakho as much as unga understand wena oqhamuka from the disadvantage background. Uyabona uma unga understand wena obe ne disadvantage yokuya esikoleni, but ingane yakho yona izoyi understand ukuthi yini target market. Ngelinye ilanga ingane izo understand ukuthi ma urana ibusiness noma ubani bafowethu, noma ubani orun ibusiness kuba ne target market. Ngisho nekole iy'kole khona even nazo ezine target yokuthi zifuna hlobo luni labafundi. Kuney'ngane ezingathathwa ey'koleni ngenxa yokuthi indlela ey'phase ngayo aziyona i-target yakuleso sikole. Ingakho ukhona ngisho nama private schools, ama private school ane target yakhona. Ingakho even njengoba kuyiwa elokhuzana ema university nase college kune target yokuthi sithatha abantu abathole from ma point athile, aba achieve i pass rate ewu so and so, uyabo. So into nento, ngisho ngaye ema radioweni bafowethu, uyabona, even ama radio bengabe bezonikwa isitifiketi sokusakaza ikhasa, kuyabuzakala ukuthi iyiphi target yenu ukuze ningagcini nitarget into efanayo nama commercial radio station, nama commercial radio station, nama public broadcaster, ukuze kungagcini niba ne target efanayo. Kufuna ihluke i target. Even if you run a business, kumele ingafani i-target market ukuze nosomabhizinisi baselokishini nikwazi ukudedelana abafowethu, yabona, nikwazi ukudedelana. La lo utargethe uhlobo oluthile labantu, nalo utargethe uhlobo oluthile, nobabili ningakwazi ukurun ibhizinisi emgwaqweni oyiwodwa nakwizone eyi-1 because i-target market yenu ayifani, ayifani i-target market. I-target market yakhona ihamba nani? I-target market ihamba nama price athe ukunyuka kancane. I-target market ihamba nama price athe ukunyuka. Ngisabhizi ma, awu, uyangiphazamisa. Nikole, nikole. Manje la ngime khona kuqhamuka abantu ba, yabo, qhamuka abantu bayangiphazamisa. Ngithi ngiyachaza, ngisakhuluma ngapha, angikwazi nokukhuluma ngapha, uyabo. So i-target market is something else bafethu. Hey, noma ikuphi bafethu, ngisho kuma institutions, ngisho even emasontweni, khona amasonto ane target market yakhona. Ubona kanjani i target market yathini? La uhlobo lomnikelo okhishwa phakathi, i target market yakhona ayifani nabanye abantu. So ake ngingene kule ka Max ke manje because ngifuna le ka Max ukuyichaza even umuntu osekhaya ay understand. Mfethu, kuyenzeka mawusaqala ibhizinisi, uliqala ibhizinisi ube nezingqinamba ezisuke sezilivala ibhizinisi lakho, bese kuphoqa ukuthi shintsha ama strategy ne target market, everything, ukuze uqhubeke nebhizinisi because i target market uqale ngayo isiyalivala. Angikwenzela isibonelo ngoMax no Max Lifestyle. uMax lapha ka V Plus, ngenhlanhla ke mina nami ngakhulela eMlazi. Umlazi nje ngiyawu understand nje mhlambe wonke umlazi. uMax ngimazi from kudala, even i driving school kaMax eqala, uMax elokhuza, uMax elapha ya eqala eba nelento nebhusha, uMax lidayisa, ngiyam understand ukuthi uqhamuka kuphi. He is the one of those people who rose from humble beginning to become, of course, what he is today. He rose from humble beginning. Uthema yekhulu Max, wakhula, wakhula, wakhula. Uthe naye lesebona ukuthi hayibo, engakakhi kanje, esebona ukuthi nakhu ngidlondlobala. I-target market yakhe kwakulona lonke uhlobo labantu nje, as long as bezothenga, and ama random, singawabiza ngama random buyers. Umuntu wafika, uyathenga, uyahamba, but awunayo ishock ukuthi uzobuya kusasa futhi ubungazi ukuthi uyeza, ubungazi, umbona sefikile, usethengile, futhi awunayo ishock ukuthi uzobuya kusasa. We can call those people like random buyers, uyabo. So uthe uMax bengabe esekhombisa uyadlondlobala, kwase kuvele kuqhamuka icompetitor yaselokishini abamaningi. Ngingabala from lapha ka B, ngicela ukubiza amabhizinisi abantu from ka B, amanye ama competitor abakomlazi ngako Joe, yabona, amanye abalapha ensimbini ngakom lapha ya like before ufike forward konsimbini, abamaningi ama competitor. Athe maye competitor, kwase kuqhamuka enye, ngizoyisho lo ngoba yasekhaya le. Kwase kuqhamuka umJ neyadi, umJ neyadi. I-target yakhe kakuyile target eyayisetshenziswa uMax ngaleso sikhathi. Uzobakhumbula ke abantu maqhamuka into entsha, ngibazi banjani abantu, bavele bathi boo entweni entsha. Basuka abantu kaMax, kufika iyadi, bathi boo eyadini. Bahleba abantu, kwathi why asayi kaMax, uMax usewile, sekuhamba iyadi, yabona, yabo iyadi bele ama event amakhulu ongawacabanga bekade enziwa eyadini. Babuza uMax, kuthiwa, "Max, nanti iyadi liyadlisa, awuvali ngani uMax Lifestyle?" Uyazi wayethini uMax? Wathi, "No, ulokhuzana uJigaman, unzama umJ, umfowethu, uyabo, okwamanje ithuba lakhe, kodwa mina iphupho lami akubona labantu abama random buyers." Esho kudala into ezongenza ngokusustain uMax nakuba abantu sebehambile baye eyadini, ngizorenovate, ngiwenze ube something le kuyivision yami. Bafethu, angazi ukuthi kanti njani lekho ngikhuluma, because ziye ekoleni ingane, kumele zi understand ukuthi bayiqala amabhizinisi, funa zi understand ukuthi yini ivision yakho, yini ofuna ukuyi-achieve. You can start somewhere, but inhloso ufuna ukulendela kuphi one day? So wathi as much as kugcwala even no Black Coffee or Metro FM beya eyadini, uMax ngenkathi kubhizi eyadini wase investa ekurenovateni, because usebonile ukuthi labantu abama random buyers nabantu bobumnandi negroovane ezingalali seziyeleni. Mayi renovate wase ethi, "Ngifuna mina." Awu, kaze ngaphazamiseka. Awu, busy nawe. Sure. Hayi, bengekho busy, sure. Oh. Nixole la ngikhona, i-network ibuye ihlupha hluphi. Yabo. Ya, ngicabanga futhi ngabe seku right. Angicela uvele ibeke la kumina. Ya. Hayi, ibeke la kumina straight. Ayisebenzisi. Hayi, ibeke la. Network. Ayibeke la, i right mayila kumina. Sure. Thank you. Ningixolele bafethu, ngixole kakhulu bafethu, ningixolele bafethu, ningixolele kakhulu. Uyabona le nkulumo yami sengifuna iworry yami ilabantu abaye ema university engifuna banga intimidatewa i-social media, kumele ba understand i-vision. As much as abantu basebegcwale yadini, wathi, "The reason why ngirenovate, it's because i-target market, it's because iphupho lami elokukhuphula uMlazi, iphupho lami elokuletha ama-tourist eMlazi, iphupho lami elokudesign uMlazi, iphupho lami elokubeka i-landmark eMlazi." Bafowethu, eMlazi bagcwala abantu eyadini, zidume eyadini, kugcwale, uthi uyadlula kaMax kuyakhiwa nabantu mhlawumbe abambalwa, uyabona, abantu amaxoko ngakazi wabona bagcwele eyadini. Kwakugood for umJ eyadini, but ngikhuluma ngoMax njengamanje. uMax wa renovate, kuthe se renovate uMax, aqala ama tourist, wakubona belu begijima namakhamera phezulu, ubona abantu abamnyama bawosobhizinisi bepaka iy'moto zakanokusho la zakabakusho, but le yethi indlu nama random buyers awaka understand, ayogroova ngale, kwenziwa ama event, zipaka iy'moto eyadini zize zizopaka Max. Bafowethu, uMax afika ayipakise kwakhe iy'moto eyizeyadini, yena lapho uyarenovate. Ngiyakhumbula le ndawo lapha semgwaqweni lesinkandla manje yayikade iownwa abanye, baxoxisana, bembona une vision, baxoxisana, yagcina isiwela ngapha nayo. Nangempela kuthe kusuka kaMax lafezeka, wayiqeda iMax's Lifestyle, afika ama tourist, bafika abantu bendawo abazi story sabo, zafika izinsizwa zendawo ezine eziyi potential buyer, kodwa wangabaxosha labantu abama random buyers. Bafike bangene, bathenga inyama, abanye bahambe, bathenga utshwala, bahambe, abaxoshwa. Kodwa ukuthi abaxoshwa akusho ukuthi iphupho lakhe akalazi. Iphupho lakhe iliphi? Elokuthi bonke labantu laba abaphathe imali eziningi, bonke ama-tourist, yonke i-corporate, wonke umuntu ofuna uku-upgrade standard athi, "Ngiyohlala lapha." Nanamanje akhona amabhizinisi elokishini, la mabhizinisi aselokishini nawo ane target market yabo, akhona futhi amanye ama lifestyle. Aselokishini ane target market yawo, kodwa awa-compete neyadi. I mean, I'm sorry, awa-compete ne Max Lifestyle, because i-target ye Max Lifestyle, it's something else. As a result, uMax ngeke axabane namanye amabhizinisi athi ningithathela ama customer. Ngeke kwenzeke. Abantu kumele ngabamshayela izandla uMax ukuthi yena eyakhe i-target idedela abanye abafowethu ekuyigroovelwayo kubona noma yinini, uyabona, bashaye ngamakhaphothi, uyabona, umuntu azenzela ikhaphothi yakhe bese ezenzela mhlambe ne-car wash eceleni, uyabona, nakugcwale abizo DJ. Akanankinga uMax nalabo bantu labo, kodwa eyakhe ithi nakhuke manje mfowethu usufunde kanzima owasemlazi, unabantu abakuvakashele from overseas noma from Cape Town, for argument's sake, yabona, ufuna ukubathatha ubakhombisa ukuthi uphila mpiloni. Uzobayisa kuphi labo bantu? Uzobathatha ubayise yadini, I mean, ubayise kaMax, kaMax's Lifestyle. Mawufika eMax's Lifestyle nakhona uzoclaim iVIP, uyanyuka uyaphezulu, wafika eVIP yakhona, you can feel ukuthi ngathi usezulwini. Uzibonela wena ukuthi la ngeke mfethu, la ungibeke khona, yabona, uzibonela wena. Uqala udlule esangweni, ungena, uzongena esangweni lakhona, i-security yakhona is tight baba, yabona, ama-parking akhona are monitored, ama-parking akhona kune security nje ela kuma parking. Mawungena kuthiwa park imoto, ubusuyangena, walinda few minutes, kuthiwa no, uyasiphazamisa, siyasebenza, ngena ngaphakathi, siyayibona imoto yakho, khululeka. Mawungena ngaphakathi la udlula khona from kwi entrance yakhona is too professional. Uqala uzohlala kune big screen la, unyuka uya ku VIP. I target market yakhe emotivateayo ukuthi akenze lokhu. Ungaya ngisho emhlanga babetolo ezikhona zine target market yakhona, but inkinga i-social media izobalimaza abantu abaningi ngoba kuvele qhamuka umuntu oyedwa olwa impi yakhe bese efuna ukudidisa the entire system, afuna ukudidisa the entire vision. Wakwacabanga uxolise ukuthi ukhuluma ivision yakho kubantu, uxolise. Mina benga understand makuthiwa uthi uMax angibafuna abantu mina bamaronda la abangeni. Akasho ukuthi angibafuna abantu, uthi they can still come and buy and enjoy with us, but kwi-paperwork yakhe nasemqondweni wakhe iphupho lakhe lithi ngifuna ama-tourist ezila, ngifuna ama-corporate ezila, ngifuna oKing Bhaka bezila, ngifuna one day even unyazi malihalela ukuthi nje lambe nabafundisi liyodla inyama lifile at home, ungena nje lithi la unganyuka ngafike ngahlala vele unyazi luyilayithele kakhulu, inkosi leya lilethele unyazi lube comfortable unyazi ukuthi awulangena, security is there. Makufika isilo, siyafika isilo, siyafuna ukungena, sibe comfortable singene. Mangabe kufika noma ubani abe comfortable, yabo, abe comfortable. I-target market isiza bengabe kunjalo, i-target market eyokuthi wonke umuntu kwanoma yiluphi uhlobo. The moment uyikhuluma ukuthi nansi i-target market, wenza labantu mfethu abazi isitori sabo, wenza labantu abahosomabhizinisi, wenza labantu abafunde kanzima, wenza labantu abazimaintainayo, wenza labantu abazisithunzi ukuthi siphephile masiya lapha, ngoba khona abantu mfethu abafunde kanzima, khona abantu abasebenza imisebenzi ehloniphekile abangafuni ukubonakala kuphi noma ikanjani noma inobani noma inobani. Target market, khona abantu abawothisha abafuna ukuyoshawa umoya kodwa abafuna ukushawa umoya nezingane abayifundisayo. I-target market isizaphi lapha? Iyayikhahlela ingane, uyangena uthisha, uya afford uyongena ku VIP, uyahlala uthisha. Khona abantu abama managers abangafuni ukuthi masebengenile sekuqhamuka umsebenzi uthi hawu, nansi imanager yami, uyabo, isifikile imanager, isiyakwazi ukungena, isiyakwazi ukuyohlala lapha yana. Uma ithanda inkampani ithatha abasebenzi bayo ibayisa khona. That is the target market bafowethu. Ukhulume impilo, ukhulume. Kuyini lolu bekesifonele lengiphazamisa la? Hayi ngeke. Uphazamisa network. Khona kho seku-right ngempela. Yabo, so that is the reason why ngisho ngithi bafowethu lapho ukhona, ngiyacela abenza ama business management bazoyithola lento ye target market. Sengiwalalele wonke amavidiyo kaMax, ngithi ngifuna ukumuzwa lethi khona abangezi abantu abama random buyers, ethi ngifuna abantu mina. Akakusho lokho. Into ayishoyo uthi mina iphupho lami lithi, kodwa iphupho lami lithi ngeke ngibaxoshe laba, kodwa nonto iphupho lami. Elakho iphupho lifuna ube uprofessor one day, elakho iphupho lifuna ube CEO one day, elakho iphupho lifuna ube umphathi wenkampani enkulu one day. Lokho baba ngeke kuvinjwe umuntu ozothi, "Oh, usufuna uba CEO, awusanandaba ukuthi thina sukaphi nawe." Elakho iphupho baba, stick to your dream, never feel apologetic ngephupho lakho baba. Ungazizwa nje sekumele uxolise ngokuthi unephupho, ungazizwa sekumele uintimidatewe ngokuthi unephupho. Hayi baba, you must never feel intimidated. Lo muntu akaphinda aphuphe naye. Kuyimanje mlazi siyaziqhenya ngobukhazikhazi base Max Lifestyle baba. And into emnandi kimbhekile uMax, ngabona ukuthi umuntu onamandla kuyena idlozi eliwuma wakhe, yilo elimvikela njalo, lamvikela sekumele ishone phansi iMax Lifestyle, yavele yavuka sekuthiwa iphelile, ngoba kuyafika isikhathi kwathi hayi izophela, yavele yavuka yadla amagalane. Kwafika isikhathi la esabotajwa ama politicians. Ngeke ngibezwe mina abantu bethi Mrs Lifestyle kunama politicians phakathi. Ngithi awubheke ididi ezingazi lutho, ezingafuni ukuvuma umuntu omnyama. Ama politicians ake azama ukumsabotage uMax, ama politicians. uMax uke wazama ukudutshulwa, wasizwa iiPhone baba, wasizwa iiPhone, kwadutshulwa la kwi-iPhone, kwadutshulwa i-iPhone, kumele inhlamvu ingene kuyena. So iPhone wawamzwapha umuntu ususa iPhone. Awuboni leyo muntu ukuthi uhamba namandla edlozi eliclose kakhulu kuyena elimvikelayo. Bafethu, ngiyacela, ngiyacela bafethu, asi understandeni impilo. Ngiyacela, ngelinye ilanga nawe la uhleli khona uyafuna ukuba nomuzi omkhulu, uma unephupho lokuthi izingane zakho zibe woprofessor, ngiyazi laba abanezingane ezingakwazi ukufunda bayokuzonda ukuthi wena uthi ufuna uprofessor. Uma unephupho lokuthenga imoto eyiluxury, ngiyazi ziningi izitho oyoyivusa. Uma ingane yakho iphase kahle, sengiyazi unezitho endaweni ngokuthi ingane yakho iphase kahle. Uma ingane yakho ingasitholi isikole, ngiyazi khona bazojabutha isitholi isikole. Uma nithandana husband and wife, ngiyazi ukuthi khona abadinwayo. Uma ushiwe umkhwenyana kodwa still ukwazi ukuphila, ngiyazi khona abadinwa iliyonto. Uma uMax ekhuluma iphupho lakhe, ngiyazi khona abadinwayo bese befuna ukubambelela ngento engathi shu. Ngiyacela bafowethu, Max akakaze athi akawafuna ama random buyers, ukhuluma iphupho lakhe, and angifuni mina lishintshe iphupho lakhe ngoba siyalibona limthathela mbekaphi. Sibonge futhi nokwazi ukusebenza nomndeni wakhe, akwazi ukusebenza nezingane zakhe, akwazi futhi ukuqasha abantu basemlazi, waze wathenga ngisho baba ilokhuzana imoto ezama microbus zokwazi mabephuzile abantu abama clients wakhe, abama customer akhe, mabephuzile akwazi ukuba transporta la behlala khona ngama microbus akhe awaqasha abhaliwe Max's Lifestyle. Akukona bafethu lokhu kukhombisa ukuthi udlalela kwenye league? Bafethu, ningasiforce ukuthi adlale kuma league afanayo, ningasiforce. Thenje ngiyithinte uKing Bhaka, ngiyazi ukuthi baningi abantu abanomona ekade sebejabula bethi hayi uMax wara wara. Mfethu, ngigqugquzela wena ekhaya ukuthi leso spaza shop onaso, lalela baba, nyusa istock phakathi, ube ne target market ukuthi obani ofuna mawungabe une box store, obani abazothenga ama VS, obani abazothenga ama VSOP, obani abazothenga obhiya, obani abazothenga ingudu, obani abazothenga iSmirnoff. Iba ne target ukuthi i location ye business lakho no connection wakho, uthi dayisa i-VSOP noma uthi dayisa iSmirnoff, but awukwazi ukubhulishwa umuntu weSmirnoff mawuthi wena utarget abantu be-VSOP, because abe-VSOP bane potential buyer, bayi potential buyer. Hey, thank you so much. Igama kuphaka isibongo wanzama, bathi ngihlambile, bathi ngizenzile, angixolisi la. Onginalokho ngimotivate ingane eziyofunda ukuthi abantu abami niyofunda ukuze nishintshe impilo yasekhaya lakho, ishintshe mntanami. Sinibongela ukuphasa kwenu, mntanami, niyofunda ukuze ngelinye ilanga nibe nama-title, uthi mawungena ushawele izandla. Bantabami, niyofunda ukuze ningabhuwishi abantu, yabona, ningabhuwishi abantu ngamaphuphabo la social media. Go to school, go to institutions, go to varsity, go to university, go to colleges. Fundani bantu abami, thina we will always stand and support you. Sifuna ukuyiqhenya ngani, sifuna ni understand the target market, ni understand the potential buyer, ni understand i lower class, ni understand the middle class, ni understand the higher class. If i-target market yakho ithi wena you are serving the lower class community, you must understand you are serving the middle class, you are serving the higher class. Uxhumanisa ama-tourist nelokhuzana ne-middle class, lapho uphakamisa i-middle class i-residential area. Thank you so much, Papa Yin Max. I'm very proud of you, I'm very proud of you, my brother, very proud. Lezinja ebezikudakelwa nalezi ebeyibeka ama-comment abhedile nalaba abahamba ne-trend, ngithi fuse gani nonke zinja.